Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhontsubhontsub kanjenge bhozo matshitshi qomane. Bathi umfane ngipale semncane odanga bathi diabetes mdala ndicha bamsukela bayithenga nehlaza cela. Ufunza abaphathi bezwe nqambana ngalo dolisho lezi bathi intombi zimtasa ngetshaba zithi umuhle webhontsubhontsub. Umuhle wematshitshi qomane. Kunensizwe ngibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi umqeqeshi unjani? Well ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe uyaphila. Uthi ubafoke mfowethu ngikhathazekile lokhu okuxakile. Ngiyathemba uzokwazi ukungisiza. Well ngiyathemba nami uma kuphela le video khona uzobe ukufundile mfowethu. Uthi bafoke intombi yami ayisangithandi. Sekusele khona nje ukuthi angitshele. Izenzo zakhe zenza ngibone ukuthi akasangithandi. Akasafuni sibe ndawonye. Njalo mangizama ukuhlela naye akasayingeni leyo. Noma sikhuluma ku WhatsApp akasaphenduli ngesikhathi kodwa ebe online. Uthi bafoke uziphendulela ngesakhe isikhathi sengize ngakhohlwa ukuthi ngike ngambhalela. Uma ngimfonela ke akasayibambi inhlobo futhi akabuyeli kumina. Manje lento ayinginiki ukuthula. Iyangikhathaza kakhulu. Ngizizwa sengathi umhlaba ungijikele ngoba ngiyamthanda lo muntu ngenhliziyo yami yonke. Angazi simene sikanje ngingamisa kanjani ukuze izinto zilunge phakathi kwethu. So ayivala lapho kumfowethu. So uyabona mfowethu isimo leso sichaza la akuwena oqala ukubhekana naso. Uyabona abantu abaningi besilisa abadlulile lapha. Nami ngiyazibala lapho. Uyabona sine experience yento ethi ayibe kanje. Yabona. Kodwa ke yize ungavezi ukuthi yini umsusa wendaba benibangeni ngoba mhlambe kukhona into oyenzile. Yabona. Noma mhlambe ugangile then wase actor kanje noma ke mhlambe ke awenzanga lutho. Kungenzeka ukuthi awenzanga kuba kuyenzeka vele. Thothi awenzanga lutho mhlambe sekukhona omunye osefika wamdidisa wamuthi omvezela imali omgabsela yabo. Then wasethatheka kanjalo. Uyalazi na uthando olusha umuntu into entsha ihlezi imbamba mangabunga kakhulu kahle emqondweni into entsha nje vele ukuthi uthatheke manje yabona. Kanti mangabe usuhlakaniphile uyazi ukuthi hayi into entsha vele iyohlezi mnandi so awusathatheki isinomi kanjani. So kungenzeka ukube naye konke esimthathile then wena ugcina ngabalekile kuyena yabona. That's why umfonela akasabuyeli kuwena ngisho uzama ukuthi uma WhatsApp phendula ngesikhathi sakhe yabona. So zonke lezo zinto lezo yabo. So kungenzeka ukuthi ke ukhona mhlawumbe osekhona yabo ozama umuthi noma mhlambe akekho khona mhlambe nje use lose interest kuwena yabona. Abantu banjalo emva kwesikhathi abantu banjani ba lose interest uthola uthando aliyehla ligcine seliphela. Kodwa manje angabinazo isipindi sokuqonda ngqo ukuthi ayi lokho bese kuhlanganisile mina nawe ngathi ayi lenqola ihamba ayindawo yabona. So kuningi mfowethu ongenzeka kodwa ke into enganginika ukuthula engiyibona kuwena ukuthi uthe yabo nje mawuthi uthe nje mfowethu ngikhathazekile lokho okuxakile. So yabona futhi like worried kakhulu uyawarisha kakhulu yabona. Ngelinye ilanga okuthatha ifoni yakho useshe nje ungene Google useshe ukwarisha nje kakhulu ukuthi kunamthelela muni empilweni yomuntu umuntu owarishayo nje yabo. Ngoba ngisho ngathi ubhekene nasiphi isimo well vele sabantu ke senze njani siyakwazi sidaliwe vele ukuthi siwarishe kodwa uyakwazi ukusifundisa mangabe umuntu ukuthi namathi ubhekene nasiphi isimo ukuba worried akukusiza kuqhamuke nesisombululo yabona. Okunalokho wena ungacabanga uzama indlela ukuthi uphume kule yonke inkinga kuyona ngoba mangabe uziwarisha kakhulu ngento ukuwarisha mfowethu kunezinto ezimbi ezenza emzimbeni wakho even including nje nala emqondweni wakho yabo. Uyalimala kakhulu izifo eziningi ungagcina usushawa nayo stroke yabo nasemqondweni ugcine usoba nenkinga. So mangabe uthi wena ukhathazekile lokho okuxakile kufanele uqaphele lokho. Ungathothi njalo nje wena uhleli mhlawumbe usuzivalele endlini uphatheke kabi leyo nto izokulimaza uyiqaphele yabo. Kodwa
umbuzo enginawo nje kuwena mfowethu ukuthi mangathiwa ke ngiyakubuza noma nje mhlawumbe omunye umuntu ongakwazi uyakubuza ukuthi okay emhlabeni wonke jikelele awungibalele nje izinto ozithandayo noma ngabe yini ekhona emhlabeni kodwa oyithandayo uzibali. Sengiyakubuza ukuthi ke mangathi ubuzwa kanjalo kungakuthatha isikhathi esingakanani ukuthi wena umtshele lowo muntu ukuthi nawe uyazithanda uqobo, yabo? Ngoba phela uthola ukuthi omunye angakubalela thanda umuzi ongaka noma athanda ukuhlala endaweni ethize, athanda uhlobo lwemoto linjani. Lolo hlobo lwemoto lo lalishoyo uhlobo lwemoto olingathatha impilo yakhe noma inini, kodwa uthola ukuthi yena ubuyena akazibali ukuthi hayi mina ngiyazithanda nami, yabo? So akazibali lapho. Kanti into yokuqala emhlabeni kufanele uyithande mfowethu wena, ngaphambi kwayo yonke into ekhona wena kufanele uzithanda, yabona? So kunezivinyo ezifikayo kuwena ezifike zizokutest ukuthi ngempela uyazithanda yini, yabo? Kodwa mangabe uzithanda ngokweqiniso uyakwazi ukuzivikela ngaso sonke isikhathi, yabo? Makufika isimo esinzima noma sekuchallenge uyakwazi ukuthi hayi angiziprotect ngobani ngiyazithanda, ungenzise okumuntu ongenandaba naye uqobo, yabona? Avele enze nje isinomi kanjani ngobani akazithanda, yabona? So ingakho ngikubuza lo mbuzo ngoba ngifuna uunderstand ukuthi wena ubalekile kakhulu, yabona? Esimene sikanje uyadlala indima yakho, uyamfonela, uyakwenza okusemandleni. Angithi phela mangabe usothandweni mfowethu, yabona nje into ekufanele uunderstand, mangabe usothandweni uthando kuyabanjiswana, i-fundamental principle yakhona leyo kuyabanjiswana, ngoba ngeke uzothanda umuntu wedwa yena engayidlali. Wonke umuntu unendima ekufanele ayidlale, yabona? So omunye mangabe engasayidlali leyo nto isuke isilengele weni, into efana nento esifile, yabona? So into ekufanele uunderstand yabona, mangabe omunye esehlehla esimene sikanje, angithi wena idlala indima yakho, uyamfonela, akabuyeli kuwena, uyamWhatsAppa, akabuyeli kuwena ngesikhathi, uziphendulela mangabe sethanda, mangabe engathanda akakuphendula. So zonke lezo zinto ama-signs akukhombisayo ukuthi kukhona ungahambi kahle phakathi wena, yabona? So wena esikhundleni sokuthi ke manje uzikhathaze, yabona into ekufanele uunderstand, mangabe uba sothandweni, mangabe nje uzimisela ukuthi ube sothandweni nomuntu, kufanele ube ready, yabona? Kufanele ube ready ukuthi okay njengoba sengithandana nalo muntu noma nje before nje ngithandane naye, yabona? Nje mangabe usufuna uthanda kufanele ube ready ukuthi okay ngizomthanda ngenhliziyo yami yonke kodwa ngilindela noma ngabe yini, yabona? Mangathiwa nje siyavuka ekseni mhlawumbe hayi akasayishayi ngesosha, wena ngiyokwamukela lokho, yabona? Futhi impilo izoqhubeka njengoba iqhubeka eqaleni. Akusho ukuthi manje ngoba nakho senginaye angisezokwazi ukuphila mangathiwa ngihlukana naye, cha, ubuphila kuphi engekho lo muntu lo, yezwa leyo nto? So ubukwazi ukuphila kahle engekho. So noma ngathi useyakushiya futhi uzokwazi ukwenza njani, uqhubeke uphile. Kodwa wena mangabe uthi khona omunye ulayini oshilo nje uthe lapha angazi isimene sikanje ngingamisa kanjani ukuze izinto zilunge phakathi kwethu. Into dependa kakhulu kuloya line wakho ukuthi yena uzimisele yini ukuthi naye enze njani elungise, yabona? So mangabe kuwena kuphela wenze njani ozamayo yena engenzi lutho, well ngeke kuze kulunge, yabona? Kodwa nje mina into ebengakutshela yona, awuke ukhombise ukuzithanda nawe wenze njani, withdraw nje umbuke nje nawe, ungamfoneli ungenzi lutho, umyeke kanjalo. Angithi ukwenzile bekufanele ukwenze, yena uyahlehla. Mawukuthi icontent emthathile mnikeze leso space asidingayo, uzozibuyela yena emva kwesikhathi, yabo? Mawukuthi mhlambe useluzi interest akasakuthandi, wena mnikeze leso space akezwe ukuthi impilo injani ngaphandle kwakho, yabo? So mhlambe ngeke sabuya noma uyabuya wena kufanele ungabi nomsebenzi ngobani uyakwenza okusemandleni akho, then phela umuntu uma engasakuhloniphi, yabona? Umuntu uma ubumfonele engabuyeli kuwe, lo muntu usuke engahloniphi isidalo. Yamfonela akalibamba ucingo but usuyambona mhlambe kuWhatsApp online, yabo? Ukhombisa ukuthi akakuhloniphi. So why
ufuna ukuqhubeka nomuntu onjani ongakuhloniphi. So mina mfowethu ngithi kwenze njani, khombisa ukuthi uyazithanda. Njengoba kutshela ukuthi mangathi uyabuza emhlabeni ukuthi iziphi izinto ozithandayo noma ngabe yini oyithandayo, ngafanele uqale ngawo uqobo usho ukuthi hayi into yokuqala engithanda emhlabeni mina ave ngizithanda ngendlela esimanga, ezinye izinto ziyalandela yabo, ukuze ungeke kulo ukhathazeka, ngoba njengoba kutshela ukuthi ukukhathazeka kunomthelelo omubi empilweni yakho ngomuntu onjani ongenamsebenzi ngawo yabo. As much as umthanda ngenhliziyo yakho yonke, naye phela akakhombise initiative yalokho. Mangabe sengasekho akunakho uyazama kodwa manje ezenjani uyahlehla into. Mangabe ihlehla kusho ukuthi ayifuni ukuba seduze kwakho. That is the basic principle attraction yabona. Awuyijahi into enjani engakufuni yabo. So umuntu mangabe yabo into mangabe ihlehla kusho ukuthi ayifuni ukuba kuwena. So wena ungathanda ukuthi ulandele into engasafuni ukuthi ibe kuwena. So angikholwa ukuthi ungafuna into engakufuni. Into mangabe ingakufuni fuck off nawe, khohlwa yiyona yabo, ngobani ayifuni yabo, ngoba ngisho ukuthi uyayibamba yathola ithuba iyahamba, ngobani ayifuni ukuba la. Wena ungathanda mangathiwa nje mhlambe intombazane Samuel ifuna wena uyithanda, ihlezi la eduze kwakho, ayiyakuthanda ihlezi nje nkosami izokubheka, kodwa wena uyithanda yabo, ngeke kuze ube mnandi. So naye ke osisi lo ngoba manje sekukhona izinto azenzayo, awumrelaxele, umyeke makhona kwenza eceleni, yeke uzokwenza azazadela, khohlwa nje uyena, uzozibuyela yena mangabe uthando lusakhona. Mangabe konke emdidisile uzobuya, kodwa mangabe engasakuthandi ngokweqiniso impela, mhlawumbe isibinda kanaso sokukutshela ngqo emehlweni ukuthi hayi ngizayishaya ngesosha. Kodwa nje mfowethu relax, iba nokuthula empilweni yakho, ungalokhu ukhathazeka ngomuntu onjani ongazikhathazi ngawo yabo. So ngiyathemba ngizwa mfowethu and uzokwenza into ekufanele uyenze lapha. Khohlwa musuloku ukhathazeka ngoba leyo nto iba nomthelelo omubi empilweni yakho yabo. So naye mangabe engayidlala indima yakhe, wela ayikho into ongayenza. Njengoba ngihlezi ngikhuza ngothando olugcwele amabhakede, ngithi musu ukuthanda umuntu angaka nje yabo, ngoba manje make kwathi nje kancane sulimele yabo. So ngiyathemba mfowethu uyangizwa and uzokwenza ngendlela efanele. So mangabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhala enjabulo, sho mfowethu.